Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishungayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba nisheshise nithathe amabhayibheli enu ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele, njengoba umoya ongcwele esihola ngezimfundiso eziphilileyo ukuba sifinyelele eqinisweni elingeke laguqula umuntu ngentando yakhe. So sheshisa mfowethu, nawe dadewethu, nawe mama, usheshise uthathe iBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba umoya ongcwele esihola njengamanje. Kulabo abangenawo amabhayibheli sizocela ukuba ni-download amabhayibheli emafonini enu, kuma-mobile devices enu, noma ama-laptops, noma ama-tablets, ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi yamakhosi uJesu Kristu yena oyisibane sezwe osifikile. Bazalwane bonke abantu abalalele, kulabo abalalele abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi, ukuba uthathe imininingwane oyibonayo eskrinini mawubukele, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda, ukuba uthathe imininingwane oyibona eskrinini noma engizoyishiya, nalabo abanobufakazi inkosi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke indlebe eziyimisele ukulalela iqiniso nokufinyelela eqinisweni elingeke laguqula umuntu ngezwi lakhe, ukuba sichumane kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address lapho sizokwazi ukuthi sikwazi ukuxhumana khona, ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona, ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini incwadi engcwele iBhayibheli. Uhlolisise ku-YouTube, uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze izimfundiso ezisiholela eqinisweni uzoyithola ngaso sonke isikhathi, uyihlolisise ngeBhayibheli osuku uliphethe ufunda. Ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, usende ne-link kuzo zonke ihlobo zakho. I-link ithi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngezimpilo zethu, nokuba izwi eliwukukhanya, izwi elinguKristu Jesu lifinyelele enhlizweni zethu, lifeze umsebenzi kaNkulunkulu, intando yakhe ize yenziwe empilweni zethu, sisindiswe ngomoya nangeqiniso, simamkele yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, sona esiyiqiniso esingukukhanya. Usithethelele amacala ethu, usiphe amandla okuthethelela nabo bonke abasonayo, size singangeniswe kulingweni kodwa simnqobe uSathane nayo yonke imicibilisholo namanga nezimfundiso eziphambene nomngcwele, ngokuba wena uNkulunkulu wethu ngcwele usibize emngcweleni, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi. Makube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu osemazulwini, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Bazalwane, igama lami nginguNkanyiso Bright Shando. Ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola
enaba kabanzi umoya ongcwele ekhazumuliswa kule ndawo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sheshisani balaleli nabazalwane, nithatha amabhayibheli enu sihambe kwimfundiso ephilileyo eholwa ngumoya ongcwele ngezwi lakhe, hayi ngezimfundiso ezidukisayo nezinganekwane zabantu. Sheshisa usondele ulalele, uthathe ibhayibheli lakho, uJesu Kristu akhazumuliswe enhlizweni zethu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Siyanibingelela nonke bazalwane. Amen. Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, okunguye konke, ngaye kukhona futhi ngaye kuyakuphela. Siloke sibonga uNkulunkulu ngomusa senzele wona ukuba sifinyelele eqinisweni lonke ngemibhalo yakhe engcwele, ngokuba yena ungukuphila. Siloke sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu munye, ongenamlekeleli, ongenambonisi, futhi uNkulunkulu ongenayo uNkulunkulu, ongasoze futhi waba nomunye uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele nabapostoli bakhe abangcwele abanikela ngaphansi kwendodana yakhe uJesu Kristu ukuba bathwale ubufakazi, bahambe bashumayela ivangeli ekuyilo ivangeli esilinikiweyo, ukuze-ke sikwazi ukusindiswa, siyazi nendlela ezulwini kungenxa yemibhalo ebhaliwe phansi. Iyona ndlela kuphela ebekiwe ukuze bonke abantu bahambe indlela eya ebungcweleni. Kufanele bayazi imibhalo njengokuba sinikiwe. Ngakho-ke uthi uJesu Kristu, hlolani imibhalo ngokuba nithi kuyo ninokuphila okuphakade, iyona efakaza ngami. Ngakho-ke imibhalo, uma kuthiwa kukhulunywa ngembhalo yabaprofethi nomthetho kaMose nobufakazi babapostoli ababe noJesu, ofakazi abafakaza zonke izinto ngamehlo, base besishiya nemfundiso, bathwala kanzima ngenxa yevangeli, balifela ivangeli. Nathi-ke sizimisele, sizinikele ekutheni silishumayela ivangeli, silifele ivangeli. Kepha siyazi ukuthi mkhulu lowo ngakithi kunalowo osezweni. Kakade-ke uma uvula incwadi yamaRoma sahluko 15 verse 4 izokuchazela ukuthi ithini imbhalo, ukuze yonke into esizoyifunda namhlanje siyifunde njengokuba imbhalo isihola, ukuthi isiholela kuphi, isukaphi, iyaphi. Ngakho-ke asike sizwe uthini umoya ingcwele. Ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu. Yayibona indaba, konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu, ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo, ngokubekezela kusho ukuthi khona izinto ekumele sizibekezelele, kepha ngokuba khona amagama ayinduduzo futhi sikwazi ukuhlala kulokho kulotshiweyo, siqhubeke sifunde kukhona, ukuthi nabangaphambili badlula ezinhluphekweni lezi nhlupheko manje sibhekene nazo, kepha ngokukholwa nangokubekezela, ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Sibe nani? Nethemba. Ngeke uze ube nethemba ngaphandle kwemibhalo nangaphandle kweBhayibheli. Amen. Amen. Glory to Jesus Christ. Go ahead. Kepha uNkulunkulu okubekezela, kepha lo Nkulunkulu wethu onomusa ubekezela njalo, nowenduduzo, nowenduduzo. Yabona uJesu Kristu mekhuluma ngomduduzo usuke ekhuluma ngomoya oyingcwele, kuyena yokumthumela. Ngeke uze ukwazi ukuhamba noJesu ungenayo umoya oyingcwele. Bazalwane, bathandwa benkosi,
funani umoya oyingcwele ngaphandle kokufuna imfundiso zabantu. Funani umoya oyingcwele, funani umoya oyingcwele. Ngeke umthole umoya oyingcwele endlini yesonto, umthola ngokumoya oyingcwele wena umfunile ngenhliziyo yakho. Nangakho konke oyikho umoya oyingcwele uyamthola. Kepha uNkulunkulu okubekezela nowenduduzo makaniphe nibe nokuqonda kunye. Fanele sibe nani? Nokuqonda kunye phakathi esifunayo. Nokuqonda kunye phakathi kwenu. Exactly. NgokukaKristu Jesu. Yeah, into engiyifunayo le into esinikele imibhalo ngaphambilini kuze kube namhlanje. Isifundisa ngoJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Abantu bayakusho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kepha endleleni badukiswa izimfundiso ezifika nokwesaba. Lalela ke uthini incwadi yesibili kaTimotheo sahluko 1:7 or isahluko 2, incwadi yesibili kaTimotheo sahluko 2 verse 7. Uzibonakalise kukho konke ube isibonelo incwadi kaTimotheo bright ufuna ufaka nezibuko uyancaka manje bese ufunda into engekho. Incwadi yesibili kuTimotheo isahluko sesibili verse 7. Yes sir. Qonda engikushoyo ngokuba inkosi iyakukunika ukuqonda ngezinto zonke. Nazo-ke uhambe uyongifundela lapha kwincwadi yalontuzana yokuqala kaTimotheo sahluko 2 verse 7. Engamiselwa khona mina ukuba ngibe ngummemezeli nompostoli. Nazo-ke ngicela uphinde futhi uyofuna ngale kwincwadi yokuqala kaTimotheo. Izinto lezi ezinikiwe ziyamemezelwa zabapostoli ukuze sibe nokuqonda. Ngifuna incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 1 verse 7. Befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho. Bafuna ukuba ngabafundisi bomthetho. Ingani kabaqondi abakushoyo nalokho abakushoyo bangakuqondi. Nabaqinisa ngakho begomela. Nalokho abaqinisa ngakho begomela. Phinda futhi kwincwadi yesibili kaTimotheo incwadi yesibili kaTimotheo sahluko 2 or sahluko 1 verse 7. Ngifuna usahluko 1 verse 7. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. So uma siqonda imibhalo so understand ukuthi uSathane ufuna ukufaka ukwesaba enhliziyweni zethu. Kepha uthi uNkulunkulu yena azange asinike umoya wani? Wobugwala nani? Kepha owamandla. Owani? Owamandla. Uphinde ufunde verse 7. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. uNkulunkulu akazange asinike umoya wokwesaba. Ingakho uJesu ethi mkhulu lowo ngakithi kunalowo sezweni. Kepha owamandla nowothando. Kepha owamandla nowothando. Nokuzikhuza. Nobokani? Nokuzikhuza. Nokuzikhuza. Yeah, all right. So asibuye la kule ndaba le yokuthi imibhalo ithini. Konke sikhulumayo kuconfirmwa noma kuqinisekiswa imibhalo. So manje umbhalo ifakazela ukuthi konke okulotshiweyo ngaphambilini kwalotshelwa. Ngilinde phela ngiyakhuluma nje. Ngizokubiza bengifuna ufunde. Musu ufuna ukungena emlomeni. Uma sinikwa izwi leli libhalwe phansi sinikelwe ukuthi sihambe ngalo. uNkulunkulu ngeke azakhulume into aphinde aziphikise. So ngaleyo ndlela sifuna ukukhuluma ngendaba esike sayikhuluma eqhamuke nobufakazi. Ngalo ubufakazi noma irevelation noma isambulo yini. Kepha ke ngokwembhalo sifuna ukubheka ukuthi ke ngabe izinto ezikhulunywayo abantu ziyafakazelwa yini umbhalo. Indaba ithi ke kunokudla kumele kungadliwa. Isibonakaliso esiqhamuke nengane na 7 years. Kepha manje umuntu osishoyo lesibonakaliso akanaso isiqiniseko sokuthi ngabe kushiwo uJesu. Kepha uthathe lokho wakusho kubantu. So ekubeni iBhayibheli ke mawufunda incwadi yokuqala kaTimotheo uverse 4 chapter 4 verse 1 izokucacisela ukuthi ke uNkulunkulu uyakhuluma ngelezi zinto lezi. Ukhuluma futhi kucace
ngalezi zinto lezi esizozivula manje embhalweni. Ukhuluma kucaca akusho ukuthi kusho umpostoli uthi kuthi ke umoya wakhuluma kwacaca. Uthini? Kepha umoya usho ngokucacileyo. Kusho umoya ngokucacileyo. Kusho umoya ngifuna ungizwisise kahle. Kusho umoya ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni. So, uma ke uthi wena uhamba ngokukholwa uzokholwa yizwe elibhalwe phansi. Uma uhamba ngokukholwa mzalwane, uma uhamba ngokukholwa uzohamba ngezwi elibhalwe phansi. Ngeke uze udidiswe ngokuba kubhalwe phansi ukuthi ke umoya ukhuluma ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayophuma ekukholweni. Benaka omoya abadukisayo. Benaka ini? Omoya abadukisayo. Benaka omoya abadukisayo. Nezifundiso zamadimoni. Nani? Nezifundiso zamadimoni. Uma kuzoqhamuka umuntu ezokhuluma into engafakazelwa iBhayibheli, ekhuluma into ephikiswa iBhayibheli, lowo muntu akahambi ngokukholwa yizwi. Kepha uhambe uhosha bonke omoya. Uhambe uhosha bonke omoya, ehambe faka ukusaba kubantu. Thina thiwa sinikiwe umoya wokwesaba. So uma ungasaqondi wena usuphila ngokwesaba kusho ukuthi wena ukholo alisekho kuwena. Ukholo alisekho kuwena uma sowuphila ngokwesaba ngokuba kusho ukuthi umoya oyingcwele akekho kuwena. Baphela incwadi bese mfaka lokho ngifuna ukubakhombisa ngencwadi yokuqala kaJohane sahluko 5 benaka 4 verse 18. Benaka omoya abadukisayo. Qaphela mzalwane, benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Nezimfundiso zamadimoni. Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga. Kwalabo abaqamba amanga. Abashiswe uphawu kunembeza wabo. Uphawu kunembeza kusho ukuthi unembeza uyashiswa. Ngensimbi eshisayo kamoya ukuthi manje wena uphelelwe unembeza wokwesaba izwi likaNkulunkulu. Uzulahlekelwe ukholo ngenxa yokuthanda ukulalela izimfundiso eziningi. Anilifuni iBhayibheli. Nifuna izibonakaliso nezambulo. Zizofika izambulo zeqiniso bese kungena namanga phakathi ngokuba ulazi iBhayibheli bese uyagaxela. Bese uphila ngokwesaba. Bese ethini incwadi? Benqabela ukuganana. Bethi abantu abangaganani. Bethi akuzilwe ukudla akudalayo uNkulunkulu ukuba kwamukelwe ngokubonga yibo abakholwayo. Bese bethi ke abantu abayeke ukudla okuthile. Abantu abayeke ukudla elithi iBhayibheli uNkulunkulu wakudalayo ukuba kwamukelwe ngokubonga yibo abakholwayo. Ukudla lokho kwamukelwe ngokubonga. Uma uzodla ukudla wena ukholwa udlela kubani lowo okunikile ukudla. Uma ke kuthiwa ukudla asekwakhiwa abantu vele ukudla bathatha indalo kaNkulunkulu bayenze bayishintshe bayenze ama flavor abo yebo. Kepha egcineni uma udla wena ngokuba ukudla kuyadayiswa noma ke ukuthengile noma ukwenzile udlela ukubonga uNkulunkulu. Bethi akuzilwe ukudla akudalayo uNkulunkulu ukuba kwamukelwe ngokubonga yibo abakholwayo nabalaziyo iqiniso. Abantu bayazi ukuthi uJesu unamandla. Kepha abantu sebelalela lezimfundiso ezidukisayo bakholelwe kusho ukuthi uNkulunkulu akanamandla. Kusho uNkulunkulu uyasaba ngathi. Kusho uJesu uyasaba ukuthi uSathane unamandla ngaphezulu kwakhe. Kepha lithi iBhayibheli mkhulu lowo okithi kunalowo sezweni. So uma emkhulu lithi iBhayibheli thina uma sikholwa ngokuqonda siyakunqoba. Uma sikholwa ngokuqonda siyakunqoba. Kepha ukwesaba akuveli kuJesu Kristu. Ngifuna ukukhombisa futhi hambe kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko 4 verse 18. Akukho ukwesaba othandweni. Nayo kwindaba uJesu ngeke azafaka abantu bakhe ukwesaba. Uthi vele izikhathi ezinzima zizofika. Kepha lowo bekezelayo kuze kube sekupheleni uyakusindiswa.
asikhumbuli ke ngeTestament elisha kuthiwa kunokudla kumele singakudli ngokuba lithi iBhayibheli ngeTestament elidala kwincwadi kaLeviticus chapter 11 ngifuna uya khona ngizoyichaza nje likhuluma ngokuthi nakho ukudla noma chapter 11 noma chapter 12 ngithi chapter 11 lapho khulunywa khona ngokudla ngithi chapter 12 lapho khulunywa ngeinhlobo zezilwane kwakumele bangazidli. Kepha ke siyathola manje lapha kwincwadi yezenzo uNkulunkulu esekhuluma noPetru ukuthi ke izona emvezela isibonakaliso esebusisa konke uNkulunkulu manje seyaphela le ndaba yokuthi ke iziphi izilwane kumele zingadliwa. Hambe kwincwadi yezenzo bright, ngifuna incwadi yezenzo sahluko 10 from verse 17 mangaphosisi khona uzo understand ngokweBhayibheli ukuthi ayikho into esingathi iqale kusiwe manje uma sidlela ukubonga uNkulunkulu. Incwadi izenzo isahluko 10 verse 17. Yes sir. uPetru esesambathekile ngokuthi kungabe kuyini lowo umbono awuboneleyo. No, awuhlehle uyeqala ku 15. Izwi laphindo lasho kuye ngokwesibili lathi, no awuphende uhlehle kancane umqale ku 12. Kusona kwakukhona zonke izilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Awuhlehle qale ku 9. Incwadi izenzo isahluko 10 verse 9. Ngangomuso besahamba labo sebesondele emzini uPetru wenyukela phezu kwendlu ukuyokhuleka ngehora lesithathu. Khona walamba kakhulu wafuna ukudla, kepha besamlungisela wehlelwa yisiyezi wabona izulu livulekile. Asike sizweke lalela ke manje nangu uPetru uyokhuleka emva kwaloko wehlelwa isiyezi ngenxa yendlala wayeseke wavuleka amehlo kamoya wabona izulu livuleka nesitsha esithile sehla kwase kwehla isitsha sinjengendwangu enkulu. Sehla kwehla isitsha sinjengendwangu enkulu sehliselwa emhlabeni ngamachopho amane. Kusona kwakukhona zonke izilwane ezinezinyawo ezine. Kusona kwakukhona zonke izilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo zomhlaba nezinyoni zezulu. Kwavela izwi lathi kuye, vuka Petru, hlaba udle. Kwase kufika izwi moya ingcwele ethi akavuke kuyena ahlabe adle. Kepha uPetru wathi, cha Nkosi, ngokuba angizange ngikudle okuyichilo nokungcolileyo. So uthi uPetru akuvumelekile ngenxa yezilwane azibonayo kuleli shidi elimhlophe alibonayo. Kuvela lonke uhlobo lezilwane uyazibona nalezi ekumele kuthiwa bangazidli. Kepha umoya engcwele uzomkhombisa manje ukuthi ke akukho okungcolileyo kuNkulunkulu. Izwi laphinde lasho kuye ngokwesibili lathi, lokho akuhlambululile uNkulunkulu ungasho wena ukuthi kubi. So uma uNkulunkulu ethi into ibusisiwe egeza loyo nto ihlambululiwe. So ngiyabona ke la ukhuluma ngani ngabantu bezizwe isibonakaliso. Kepha uthi uNkulunkulu into athi ke ihlambululiwe ngezwi lakhe not ngezwi lomuntu. So uma ke uNkulunkulu akhuluma kanjalo kumpostoli manje umpostoli yena wenganakho ukuqonda siyazi ukuthi ke lapho uNkulunkulu uthi akuhlambululile. So manje naka abantu bakhuluma indaba zokuthi asidle inyama yengulube. Ngiyayidla mina inyama yengulube. iBhayibheli yakutshela ke ngifuna ukukukhombisa ngeBhayibheli ukuthi asingeni ngokudla ezulwini. Hamba ungifunele incwadi yamaRoma sahluko 14 sura ku verse 16 noma from verse 17. Incwadi yamaRoma 14:17. Ngifuna ukuthi ubakhombise ukuthi ezulwini asinandaba nokudla, angenwa ngokudla as long ungezukudla okuhlatshelwe izilwane, amadimoni namadlozi nemicimbi yezangoma namagama abantu, as long ungezukudla lokho kudla lokho. Kepha uma udlela enkosini
awudleli ukuthi udlela ukubonga umuntu ongakini ongasekho noma amadimoni noma ubonga okhokho bakho. Asidleli loyo nto leyo, udlela amadimoni lokho. Ngiphi incwadi yamaRoma sahluko 14 verse 16 no 17. Amaroma 14, amaroma 14 bright sahluko 16 no 17. Ngalokho okuhle kwenu makungahlanjalazwa. Okuhle kwethu makungahlanjalazwa. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla. Lalela mzalwane. Thiwa umbuso kaNkulunkulu awukho ngokudla nokuphuza. Kepha ungena ngokulunga ezulwini. Akungeni ngokudla ukuthi udleni. Ngaphandle uma udle ukudla okuhlatshelwa amadimoni. Kepha ungukulunga nokuthula. Kepha umusa kaNkulunkulu nombuso wakhe awungeni ngokuthi udleni nanokuthi uphuzeni. Ungena ngokuthi wena ukwenzile yini ukulunga kwaNkulunkulu. Ungukulunga nokuthula. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu owokulunga nokuthula nokuthokoza. Nani? Nokuthokoza emoyeni ongcwele. So uma wena uphila ngokwesaba emhlabeni, awunayo indawo uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthi amagwala wangena ezulwini. Amagwala wangena ezulwini. Abagwala namanekekayo nabangakholwayo fanele kukholwe yizwi ukuze wena usindiswe ungene ezulwini. Incwadi yeRevelation no incwadi yesambulo 21:8 ithi amagwala awangene ezulwini. Abangakholwayo abangene ezulwini. So wena fanele kukholwe yizwi, wazizwe ukuze uyongena ezulwini. Uzongena kanjani ezulwini ungalazi izwi futhi ke ungakholwa izwi? Kepha abantu babeqhamuka nezinganekwane. Niyakholwa izinganekwane ngoba bafaka igama likaJesu phakathi. So manje na ke uzothina wena uthi awusadli ukudla okudalelwe isisu. Akukho ukudla okungcolisa umuntu. UJesu uyakhuluma uthi ayikho into engena emlomeni engcolisa umuntu. Kepha izinto eziphuma ngaphakathi enhlizweni yakho. So uma sowazi ukuthi udlela ukudla okuhlatshelwa amadlozi namadimoni, wena ke usuyasoleka. Udlela egameni loNkulunkulu basemhlabeni, uyabakhonza. Kepha mase kuziwe ekudleni ubonga uNkulunkulu, lithi iBhayibheli. Haleluya. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Thokozela izinto umoya ongcwele akunikeze zona. Ngokuba okhonza uKristu. Ngokuba lobo okhonza uKristu kulokhu uthandekile kuNkulunkulu. Qedile. Ukholekile kubantu. Ukholekile, uthandekile kuNkulunkulu ngokuthi uma wenza izinto ubhekise kuyena. Ngokuba ezulwini angingena ngokuthi udlele. Akungena ngokuthi futhi uphuzeni. Utshwala ukudako utshwala into engavunakali. Kepha ukuthi uphuza i-cold drink noma uphuza ijuice noma uphuza amanzi noma uphuza umbhubhudlo, lokho ngeke kuze kukungcolise. Ngeke kungcolise. So manje na ke lithi iBhayibheli umuntu meqhamuka ongiphi incwadi yaseGalatia nginikhombise mina ukuthi sihamba ngembhalo yonke into esikhomba embhalweni. Mina angigxeki umuntu. Ngibheka imfundiso, ngibuza imfundiso eyifundisayo ukuthi iphi eBhayibhelini. Wayifundisa into, utshela abantu into ephikisana neBhayibheli. Ngoba phela into abethi uthathe kuJesu mayihambisane neBhayibheli. Mayingaphikisani ngoba uJesu nezwi lakhe bamunye. Ngeke lize lihlukane izwi kaNkulunkulu phakathi nendawo kube khona iRevelation noma isambulo esophikisana ngento ebhalwe phansi. Khohlwa uthi yena akakuletha ukwesaba, uletha umusa nothando. So sizokhululwa ekubeni izigqila zikaSathane ukuze siphile ngoJesu, sazi ukuthi uma sifa sifela kuyena. Ngapha uma sekuqhamuka imfundiso ezoletha ukwesaba ngezinto esizidlayo, thiwa qhamuka kuJesu ebephika ngezwi lakhe engayazi lonto, kusho ukuthi thina silandela imfundiso zabantu not ivangeli. Ukukholwa kuvela ngezwi likaNkulunkulu. Iyona into esiyaziyo leyo. Banika incwadi yaseGalatia sahluko 1 ngibakhombisa ukuthi uthini umpostoli. Sahluko 1 from verse 6. Ngiyamangala ukuba nimhlubuka masinya kangaka kangaka onibizela emseni kaKristu. Owayibizela emseni kaKristu.
elinye ivangeli sengijimela ivangeli elingesilo elinye kuphela ukuba bakhona abanididayo abaqhamuka nani abanididayo beza nezinto ezondida abantu ba-confused ngikhuluma nawo abantu ba-confused bayabamba bayayeka bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu ivangeli laKristu ithola ngeBhayibheli ngeke uqhamukele elinye ivangeli ezophikisana nento eshunyayelwa abapostoli ababenoJesu ngeke bethanda ukuphendukezela noma ngabe ivangeli kuthiwa likaKristu nithi usathane uyashintsha izinto ngokuba kanamandla uzama indlela yamaqhinga kepha uJesu uthi ke hlala kumina haleluya kholwa izwi lami umethi ke mkhulu lowa kuwena nalo wasezweni haleluya lalela uthi mkhulu nalo wasezweni uthi ke kwincwadi yaMakho sahluko 15 or sahluko 16 from verse 16 khona ngizokukhombisa ukuthi uthini umoya ingcwele kulabo abakholwayo lalela glory to Jesus Christ 16 haleluya 16 haleluya 15 wayesethi kubo uJesu wayesethi kubafundi bakhe hambani niye ezweni lonke hambani nezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo kukho kufanele nishunyayele ivangeli kukho konke okudaliweyo okholwayo lowo okholwa ivangeli kufanele ushunyayele ivangeli apapathiswe bazobhabhatiswa kanjani abantu utshela ukuthi bangakudli ukudla okuthisi okholwayo apapathiswe uzokholwa kanjani ivangeli ulokutshelwa kuthiwa ungakudli ukudla okuthize ngoba phela asiyazi lento ngeBhayibheli uJesu uthi okholwayo apapathiswe uyakusindiswa okholwa ivangeli ukuthi kuJesu Kristu khona ukuphila ngokuba ezulwini asingeni ngokudla akushuwa ukuthi asizoshumayela ngokudla kwathi wasishumayela ivangeli lokuphila kepha ongakholwayo uza kulahla ongakholwa iBhayibheli uzilahla yena qhubeka bright haleluya lezi zibonakaliso lalela-ke mzalwane lithi iBhayibheli lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo ngegama lami lalela-ke lithi iBhayibheli uthi uJesu Kristu lezi zibonakaliso abakholwayo bayokulandelwa yilezi zibonakaliso ngegama likaJesu Kristu ngegama lami bayakukupha amadimoni bayokwazi ukukhipha amadimoni bashumayele ngezilimi bakhulume izilimi ezintsha baphathe izinyoka baphathe izinyoka uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi uthini uJesu uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi so ngitshela ukuthi wena uzothi uJesu ke manje uphikisana nalento ebhalwe phansi ukuthi singakholelwa ukuthi yena unamandla ngaphezulu kwaSathane ngokuba phela wanqoba uSathane uJesu yini manje ezokwenza ukuthi ke asinikelele kufeni uma kuukuthi uyasithanda uthi ke asikholwe kuyena sesokholelwa manje into engekho eBhayibhelini kahleni bazalwane kahleni bayakubeka izandla phezulu kwabagulayo labo abakholwayo bayobekwa izandla basinde labo abagulayo ngamandla kaJesu amandla kaJesu Kristu lapho ngeke uze uSathane akwenze lokho ingakho uSathane nakhela amacebo ukuthi anifake ukwesaba ukuze ke nizolahlekelwa ukholo lwenu akafuni nifocus eBhayibhelini akafuni nifocus encwadini engcwele ufuna nifocus kulezi ndaba lokuzifika kuthiwa izambulo mina ke sengikholelwa eBhayibheli manje angisafuni futhi ukuzwa izambulo eziqhamuka nabantu manje ngokuba uma siphikisana neBhayibheli angizifuni uma sivumelana neBhayibheli anginankinga anything ezophikisana neBhayibheli angeke ngize ngivume ngeBhayibheli not ngokwami kepha uma ihambisana neBhayibheli ngizoyivuma ngeBhayibheli yonke into engiyenzayo ngenza ngeBhayibheli ingakho lithi iBhayibheli konke okulotshiweyo kubhalelwe thina ngalokho ke asijonge okukuthula nokokwakhana masiqonde sijonge okukuthula nokwakhana ungawuchithi umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokudla yayizo lonto leyo ungawuchithi umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokudla so manje abantu sebezokwahlulelwa ngokudla haleluya konke kuhlanzekile kunjani konke kuhlanzekile kepha kubi kulowo muntu okudla ekhubeka asike sibheke umuntu okudla khubeka kwincwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 10 kulabo abadla ngokukhubeka ukuthi isukuthini uzoqala from verse 20
incwadi sesikhuluma ngokukhubeka ukuthi kusho ukuthini mawudlisa ukudla ngokukhubeka noma udla ngokukhubeka nokuthi nje ufaka umuntu umqondo wokuthi into yenzela ukuthi so mina mengidla lonto umqondo wami manje so lokubambeleke lento ukuthi wathi so angisadli ngokukhululeka sengiyakudla lokudla ngiyakusona sengisiboshwa manje. Do you understand? Hallelujah. Uma ukholwa kuJesu uzodla noma ngabe yini ubusise egameni lakhe. Kepha ngeke uzubadla abantu uma siwazi ukuthi udla umuntu. Uma ungazi lutho uzodla ngokwabhalwe phansi lishilo iBhayibheli. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti sahluko 10 verse 20. Go ahead. Kodwa ngithi Kodwa ngethe lokho kuhlatshelwa lokho lalela ke mzalwane lokho okuhlatshelwa ngabezizwe abangakholwayo bakuhlabela amadimoni bakuhlabela uma bekubika bashisa impepho bahlabela izithombe bahlabela amadlozi bahlabela amadimoni kabakuhlabeli uNkulunkulu uma behlabe bagamele zangoma nezinyanga bahlabela amadimoni abahlabela uNkulunkulu. Yebo angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni masingahlanganyeli namadimoni ningesiphuze ngeke sihambe siyohlala emcimbini yabantu abangakholwayo bebenza izinto zokungakholwa sihambe siyohlala etafuleni labo siphuze inkomishini eyodwa nabo ningesiphuze isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni. So iwayini leli libusiswa uJesu ngosidlo sakusihlwa nesingwa lesa siphulayo ngisidla sodwa angisibhanqi nalutho. Ningelihlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. Ngeke ngihlale nabantu abangakholwayo emcimbini ngidle nabo bedla egameni loNkulunkulu abangasekho. Kumbe siyayivusela inkosi ulaka na? Ngaphandle ke uma ukuthi ngifuna ukudelela uJesu ngakwenza lokho. Kepha nje uma nginoqonda kahle mina ngeke ngiyohlala emcimbini wabantu abangakholwayo bebenza izinto zokungakholwa bese ngithi mina ke ngiyakholwa ngisindisiwe. Kanti sinamandla kunayo na? Kanti unamandla ninginoJesu ukuthi usungamdelela ngalowo ndlela leyo. Unamandla. Kuvunyelwe konke uthi umpostoli kuvunyelwe konke lalela ke kusho ukuthini lokho ngoba uzodidiseka. Lokho kusho ukuthi kuvumelekile ukuthi udle. Kepha uma uzodla etafuleni lo devil wena uyadelela wena. Ukudla kudalelwe ini isisu. Isisu sidalelwe ukudla. Kepha ngeke udle egameni la happy birthday noma egameni la Christmas noma egameni lokuhlabela amadlozi namadimoni asiyenzi lonto leyo. Asiyenzi lonto leyo. Ukonke kuhlambulukile kuhle futhi ukuthi sikwenze ukuthi sidle kepha hayi egameni labanye uNkulunkulu. Kuvunyelwe konke kuvunyelwe kepha akusizi konke okungasizi lokudla lekudlela emagameni oSathane. Kuvunyelwe konke kodwa akwakhi konke. Kuvunyelwe konke kepha akwakhi futhi konke. Akungabikho ozifunela okwakhe. Mangabi khona umuntu ozozenzela into yakhe. Mangabi khona ingakho abantu bephuma emngcweleni bahambe bofuna izinto ezidaliweyo bakhonze zona ngaphezulu komdali ngokuba sebeshiye lokhu okusibizwele kubona bahamba bayofuna umuntu ozifunela okwakhe. Kepha lithini? Akungabikho ozifunela okwakhe kodwa akube yiloyo naloyo afunele omunye. So uma sifundisa kanje angizifunele okwami bathi nginikhomba kuphi emngcweleni so ukuze nidle ukudla okuphelileyo nginibizele ekutheni azani izwi likaNkulunkulu ukuze lisindiswe kulezi mfundiso ezidante emoyeni ezingenasisekelo ngokuba konke kusekelwa iBhayibheli likutshela kahle izwi likaNkulunkulu. Funda uqhubeka khona ngizoba konke ukuthengiswa esilaheni. Lalela ke mzalwane ngifuna ukukukhombisa futhi manje nina abantu enikhuluma ngenyama. Uma ungazi lutho awazi lutho thenga udle. Amen. Kepha uma sobonile ukuthi hayi lokudla bakushisela impepho noma ufice esitolo beshisa impepho kunezithombe zezilwane noma zabantu shiya lokho kudla lokho. Konke ukuthengiswa esilaheni. Kepha uma uzohamba uthenga inyama ebhusha uyifica inyama idekile kudleni hamba uthenga inyama udle kusho iBhayibheli. Ningahloli lutho ngenxa kanembeza. Kuthiwa ningabuzi lutho. Ungabuzi lutho kule nyama ihlatshelweni mofuna ukudla inyama. Uma ukuthi ufuna ukudla inyama ngokukhubeka uzobuza bese bakuthatha hayi le nyama lesihlabele bekunomsebenzi sasesizoyithatha sayibeka la ngoba besinqena ukuthi ibole. Wena sowudla inyama yomsebenzi uyakwazi lokho ekhanda lakho. Manje ke ngeke uzubuze lutho uma uhamba esilaheni lokubuza ukuthi eyane inyama yomuntu eyane yengulube. No. Uzodla inyama ngeke uzothi hayi ke ngoba yengulube angidli ngaphandle inyama yengulube egulisaka noma inyama yenkomo egulisa. But mekudayisa inyama ufuna inyama thenga udle uhambe.
konke kuthengiswa silaheni kudleni, konke okuthengiswa esilaheni kudleni. ningahloli lutho ngenxa kanembeza, Ningaloke nibuze imibuzo eminingi ngokuba yini inembeza wenu uyakumangalela. ngokuba umhlaba ungowenkosi, Ngokuba yini umhlaba ungowenkosi, umhlaba kuthiwa kaNkulunkulu. Shuthi konke okukhona emhlabeni fanele sikudle, singakudleli kepha emagameni oNkulunkulu abangasekho noma abafileyo noma emadlozini noma edemonini noma emagameni oFather Christmas no Valentine na yonke lento lebekiwe phambi kwenu kuthiwa ke dlalelani yona o Heritage Day na yonke o Happy Birthday. Ucelebrate ini? Udlela emagameni akho celebrate ini? Uyedwa uNkulunkulu wakho. Amen. So uNkulunkulu wakho wena methi ke mawudla ubonga yena wena ngeke uhambe uhlala nabantu abangakholwayo udle nabo etafuleni. Ngokuba umhlaba ungowenkosi, Ngokuba umhlaba okukuwo kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi. Ngisho uSathane naye uphuma khona eNkulunkulu. So ufaka umoya wamanga kubantu ukuze babe nokwesaba ukuze balahlekelwe ukukholwa kwabo. iBhayibheli ekumele ukholelwe yilona ngokuba kuthiwa sokwahlulela ngemibhalo, sokwahlulela ngezwi, kuthiwa zavula izincwadi. So uma zivula izincwadi izona ezigcwalisayo ukuthi sokwahlulela ngale iBhayibheli. Abangatholwanga amagama abo abangatholwanga encwadini ebungcwele bonke bathatha abafakwe echibini lomlilo. So mina into edala ukuthi ngifundise lezi zinto kanje ingokuba wena ngifuna uzikhethele ukuthi ngabe uzothatha amandla kaJesu wenze wathene abe mancane kuwena noma uzoqiniswa yizwi likwenza ukuthi wena ukukhola kwakho kube kuningi uphile ngezwi njengokuba ke unikiwe amandla ngezwi nokufakazi kuqhamuka ngezwi. Uma omunye wabangakholwayo enimema nithanda ukuya, uma kukhona umemayo kwabangakholwayo kumema, kudleni konke okubekwa phambi kwenu, yalizwi iBhayibheli lithini? ningabuzi lutho ngenxa kanembeza. Ningabuzi lutho. Uma kukhona limemile emcimbini nithanda ukuya, hamba. Kepha ke uma ke usowazi ukuthi lokakudla kuhlatshelweni unembeza wakho uyangcola, kepha uma ungazi kuthiwa wozodla, dlala ungabuzi lutho. Kepha beke wezwa, Kepha uma umuntu ethi kini lokhu kuhlatshelwe izithombe, uma lokhu ethi umuntu uhlatshelwe izithombe, ningakuzi ngenxa yalowo okushilo. lo muntu okushilo yena ufile nawe uzokungcolisa ngoba manje wena sowudla egameni lalabo uNkulunkulu bakhe noma izithombe zakhe, yena kusephelile ngaye. Haleluya. Ngokuba udlela vele ukungcola. Ingakho kuthiwa iBhayibheli niyazi ukuthi abantu bezizwe lokho abakuhlabayo bakuhlabela amadimoni. So ngeke wena uthi usindisiwe uhambe ohlala nabantu abadlala amadimoni wena uthi uyodla nabo, wena usho nawe umunye nawe lowo moya lowo. So manje ngifuna ubuye ngale incwadi le Proverbs sahluko 13. Ngifuna ukukhombisa mina ukuthi iBhayibheli lithini mase uhambe ungibhala kwincwadi yeRevelation noma incwadi yesambulo. Ngifuna uverse 5 to 6 noma emva kwalokho uhambe kwincwadi yesambulo 22 verse 18. Ngifuna ukubavalela ngalama verse lawa akhuluma into eqondile. Onke amazwi incwadi iZaga isahluko 30 verse 5 Yes and sir. 6. Lalela ke mzalwane, ngifuna uzisise izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini. Onke amazwi kaNkulunkulu acwebile, Wonke amazwi kaNkulunkulu acwebile. ayisihlangu kwabapheleleyo, Ayini? ayisihlangu kwabaphephela kuye. Lithi iBhayibheli wonke amazwi kaNkulunkulu ahlanzekile futhi kulabo ababalekela kuye uNkulunkulu ayisivikelo. Ngeke kuze ubulawe lutho uSathane azama ukuyenza mawudlela egameni likaJesu Kristu uma wena uzodla ngokuqonda ukuthi uJesu Kristu yena ukunika ukudla. Onke amazwi kaNkulunkulu acwebile, Wonke amazwi kaNkulunkulu acwebile. ayisihlangu kwabaphephela kuye. Kulabo abakholwa uJesu Kristu ayisivikelo kubona. Ungenezeli emazwini akhe. So ungalinge uzifakele into engekho, ungalinge. Lalela, ungalinge uzifakele into engekho eBhayibhelini. Lithi unganezeli emazwini akhe, Funa akusole, ukuze ungazutholakala sowusolakala ngoba mase usole uNkulunkulu kusuke sekonakala. Kwenzakalani na? ufunyanwe ungumqambi manga. Ufunyanwe ungumqambi manga. Mase uhambe kwincwadi yesambulo 22. Khona sokuveza ngeBhayibheli ukuthi ke yini umoya engcwele ekhuluma ekumele siyenze. iBhayibheli lithi ubusisiwe umuntu ke
owenza nokugcina amazwi ozwa agcine amazwi alesiprofeto salencwadi. Khulunywa ngencwadi Psalm 22 ufuna uverse 18. Ungaqala ungifundele from verse starting from verse 6. Yayisithi kimi lawo mazwi athembekile, amazwi lawa abhalwe phansi eBhayibhelini athembekile, aqinisile, futhi ke ngeke azajika ayiqiniso. nenkosi uNkulunkulu wemimoya yabaprofethi, wemimoya yobani, yabaprofethi ayithumile ingelosi yayo ukuzikhombisa izinceku zayo okuza kwenzeka masinyane. Qhubeka. Bheka ngiyeza masinyane. Ubusisiwe, lalela isisake lamzalwane, ubusisiwe ogcina amazwi esiprofeto salencwadi. Ubusisiwe ogcina amazwi alesiprofeto salencwadi. Ingakho ngithi angisuki eBhayibhelini, angikhathali ukuthi ngabe uthini. Uma uJesu ezokunika irevelation ephambene nento ebhale phansi, futhi mina ngeke ukholwa kwami akusekho. Ngikhalile futhi uNkulunkulu, ngathi uNkulunkulu uma uzovela eqhamuka izinto ezokuphambanisa izwi lakho, futhi wena uNkulunkulu awunamandla. Haleluya. Futhi wena uNkulunkulu usathana uyabusa kuwena. Futhi bonke abantu lebabuso usathana kufanele baphile ngokwesaba, ngokuba futhi wena uNkulunkulu awunawo amandla. Ingakho unika abantu lezambulo ukuthi bangadli ukuthi. Ngeke kwenzeke lokho. iBhayibheli iqinisile lithini? Bheka ngiyeza masinyane, ubusisiwe ogcina amazwi esiprofeto salencwadi. Fanele ugcina amazwi esiprofeto salencwadi le. Angeke uzulikhiphe leceleni iBhayibheli. Uma ufuna ukukholwa fanele uhambe ngeBhayibheli, uhambe unginike incwadi ke lapha uverse 18. Mase ngiyakutshela ukuthi uma uzoqhubeka uzifakele izinto zakho leBhayibhelini, umoya ongcwele utheni? Ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofeto salencwadi. Uma kukhona owenezela kulokhu, ozozifakela nje kulokhu, uNkulunkulu uyakwenezela kuye. Umoya ongcwele uNkulunkulu nakulowo ozifakela izinto ezingekho eBhayibhelini, nakulowo uyakunezela zonke izinhlupheko ezilotshiwe kule ncwadi. Yonke into ikhomba incwadi. Wayengizofundisa into engekho eBhayibhelini. Futhi uma kukhona osusayo, uma kukhona ozosusa into ebhalwe phansi eBhayibhelini kuwo amazwi encwadi yalesi siprofeto, uNkulunkulu uyakwenzani? Uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila nasemzini ongcwele. Uthi uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe, uyakususa ubizo lakho nje wadubeziwe emthini wokuphila nasemzini ongcwele, nakulokhu okulotshiwe kule ncwadi. Incwadi yona lesihamba ngayo. Khona kwami kuhleli la encwadini, angigudluka. So uma wena usasabiswa abantu ngoba usho ukuthi umoya ongcwele awunayo, phumani futhi kulezi zinto enokweni izibuka ko YouTube nihlale ezweni, nizosindiswa yizwi. iBhayibheli lithi ke, lalela ngifuna ukukhombisa mina ngeBhayibheli. Nginika incwadi yakhe uLonduzana uRevelation or isambulo sahluko 12 verse 11. Ngifuna ukukhombisa ngoverse 11 uthini? Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu. Sinqoba ngoJesu Kristu. Bonke sinqoba ngaye uJesu Kristu. Nangezwi lobufakazi babo. Nangezwi lani? Lobufakazi babo. Nangezwi lobufakazi. Lezwi leli silifundayo. Nangezinto odlule kuzona inhlupheko uJesu eksimamisa evusa. Ubona ubufakazi bakho lobo. Futhi abakuthandanga ukuphila kwabo. So abathandanga izinto semhlabeni, kwaze kwaba sekufeni bazinikela. Abasatshiswa izinto semhlabeni bazinikele ebungcweleni. So lezi zinto ezifundiswayo azizi futhi nalento ekuthiwa incwadi yezenzo 2:38.
incwadi yezenzo 2:38 ekuyiyona esifundisayo ukuthi abantu kuthiwa baphenduke ezonweni zabo baphile impilo yobungcwele ngokuba sibiziwe ukuba sizoba iziboshwa sibizelwe kwinkululeko sibizelwe kwinkululeko etholakala ngoJesu Kristu. So iBhayibheli iyona ncwadi yokuphila ayikho enye incwadi. So uma wena ufuna ukukholwa kwakho kupheleliswe funa umoya oyingcwele funa umoya oyingcwele ofakaza ngalezi zinto uthi lokhu kuyakusiza ukuthi wena uma sonomoya oyingcwele zonke izinto ezikhulunywa abantu bengaye eBhayibhelini bengafakazi ngeBhayibheli lokukhombisa ukuthi labantu abathunyiwe uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu ngeke aze akhulume izwi lakhe libe idabula ukhuluma izwi linye futhi izwi lakhe uthi lingumlilo oqothulayo. Usathane naye kuthiwa uyakholwa ukuthi uNkulunkulu yedwa kuthiwa namadimoni ayazaza sabe. So uzongitshela ukuthini-ke uma ukuthi-ke amadimoni asaba uJesu kwaphela funeke nathi thina sithi sibalekele kuyena lo sathi wamadimoni. Haleluya. Fanele sihlale kuyena lo sathi wamadimoni. Bazalwane ngiyancenga Haleluya. Ngadukiswa. Ningadukiswa. Haleluya. Elalela ungiphi incwadi yaseGalatia mase uyaqeda lapho ngifuna uverse 7 to 9 mase uyaqeda emva kwalokho kuhambe kwincwadi yezenzo 2:38. Siyakhuza ungizwisise kahle mina ngiphikisana nento engekho eBhayibhelini okunye bekukhona eBhayibhelini okushoyo ngiyakuvumela but mozokhuluma into ephambene eBhayibheli ngeke ngize kuvumele ngalo iBhayibheli futhi lona kuphela into engizodila nayo ngayo. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sokuqala verse 7. Yes sir. Elingesilo elinye kuphela ukuba bakhona abanididayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Kepha-ke noma kungaba yithina izwa kumpostoli uthini uthi noma ngabe ibona abapostoli noma ingelosi evela noma ngabe ithiwa ingilosi evela ezulwini elishumayeza ezoqhamuka nevangeli eliphambene naleli esanishumayeza levangeli elibhalwe phansi eBhayibhelini lithi-ke umoya wakhuluma ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abantu bazophuma okholweni balandele izimfundiso ezidukisayo zamadimoni unembeza wabo ushiswe ngensimbi betshela abantu ukuthi abangaganani bangakudla ukudla okudyaliwe uNkulunkulu abakudlayo ngokuqonda bekudla ngokukhuleka bebonga uNkulunkulu. Kulabo abaneqiniso nabalazi iqiniso kulabo abangalazi iqiniso bayazidlela nje badle ukudla okuhlatshelwa amathi udla kwasani elishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona. Uthi iBhayibheli-ke angabi khona umuntu ozondukisa makabe ngoqalekisiweyo. Lo muntu oshumayela into engeke eBhayibhelini lithi iBhayibheli makabe ngoqalekisiweyo njengalokho sesishilo njengokuba ithini sesishilo ngisaphinda nakalokho futhi ngithini ngithi uma umuntu elishumayeza ivangeli eliphambene nalamukelayo makabe ngoqalekisiweyo. So indaba iseBhayibhelini yonke into ikhona eBhayibhelini. So ungiphi incwadi yezenzo 2:38 sebekuzwa bahlabeka enhlizweni basebethini bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenze njani na? wayesethini uPetru phendukani. nayo indaba iseBhayibhelini yonke into esifunayo umsoco wonke useBhayibhelini uJesu umoya ingcwele utholakala eBhayibhelini umoya ingcwele sifuneke siwuthole uthi phendukani yiloyo naloyo abhabhathiswe yilowo nalowo fanele abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yona into ebalulekile le uphenduke uphume ezonweni zakho uhambe ngembhalo ukuze wena usindiswe okungcweleni uhambe ngoJesu Kristu uthethelelwe izono zakho ukhona futhi uyokwamukeliswa. Uzobamukeliswa kanjani umoya ingcwele ungafuni ukufunda iBhayibheli ungafuni ukwamukela imfundiso yeBhayibheli khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Mina into engenza ngibe nenkani iBhayibheli ayikho enye into kuphela iBhayibheli lingenza ngibe nenkani hayi ukuthi nginenkani ngokuqonda kwami mhlawumbe ngithi ngiyadelela no iBhayibheli lingenza ngibe nenkani futhi ngimthuka usathane ngeBhayibheli ukuthi usathane akanamandla kubantwana bakaNkulunkulu abakholwayo ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana isithembiso ngesenu nabantwana benu uma udla ungaloku ubuza izinto eziningi uma udla bonga uJesu Kristu uvala umlomo kuphela ungaloku satshiswa abantu ngokudla
ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu ngokuba isithembiso ngesene nesabantwana benu esabo bonke esabo abakude bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindisene kulesizukulwane esiphambene isizukulwane esiphambene yabona uSathane usebenza umsebenzi omkhulu manje ngesikhathi sokugcina so kulabo abangenakho uqondo uthatha ngisho nalokho okuncane okusele ufuna nje kube khona iconfusion ingakho niletha zonke lezimfundiso eziningi manje ezidukisayo abantu bayaphuma eBhayibhelini kalula balandela izinto ingakho iBhayibheli ithi bathanda izinganekwane ongiphela oncwadi leyo before uvala incwadi yesibili kaTimoteyu sahluko 4 ingakho kuthiwa ngishumayela ivangeli iqiniso sahluko 4 incwadi yesibili kaTimoteyu sahluko 4 verse 1 bright ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu yayizwa lento lethiwani ngiyaqinisa phambi kwaNkulunkulu noKristu Jesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe ngithi shumayela izwi uthini shumayela izwi ngenzani shumayela izwi ngenzani shumayela izwi yashumayela izwi yonke into engikhulumayo ngikhuluma ngithatha phansi eBhayibhelini uthiwa ngishumayele izwi ngiqinise noma kuyisikhathi noma ngabe kuthiwa isikhathi noma kungesizwe noma ngabe kuthiwa kusona sola kuthiwa ngisole ukhuze kuthiwa ngikhuze siyale kuthiwa ngiyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa kuthiwa ngiyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa ngithunyiwe kuthiwa ngenze lo msebenzi haleluya yayizwa indaba ngokuba kuya kuba khona isikhathi ngokuba kuyakuba khona isikhathi abangayi kuvuma ngaso isifundiso esiphilayo bengasafuni ukuzwa imfundiso ephilileyo kepha ngokwezinkanuko zabo ngokuba sebezobe bebanjwe yini ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa ngokuba yini babatshwa izindlebe kwezindlebe zabo abafuni izwi eliphilileyo balandela ukubatshwa kwezindlebe zabo befulathelise bebalekela zabo eqinisweni bebalekela iqiniso befulathelisa izindlebe zabo bephambukela ezinganokwaneni ayoba abantu bayabona ngamehlo kamoya ningabunga amehlo enyama kufanele nibheke ngamehlo kamoya lento ibhalwe phansi plain sighted ukuze wonke umuntu onokuqonda abone into ukuthi angiyazi ngokweBhayibheli so ngeke ngize ngilandele nilandele izinto eningazazi ngokuba neBhayibheli anilazi ngizuka abantu ngisho kanje ngokuba vele ngisho into ekhona abantu abalazi iBhayibheli kepha siyabancenga njalo ukuthi woza neBhayibheli lakho sihlole imbhalo ngokuba uJesu asihlole imbhalo nina nifuna ukuhlola imbhalo nifuna nina ukuthi nilandele abantu abazonitshela izinto elifuna ukuzizwa phendukani nalezibonakaliso ezifikayo ukuthi uJesu uyabanika abantu aziniphenduli ukuthi nina nize kuphenduke nizophila umngcwele uzisibonakaliso bese umuntu angalivula iBhayibheli akutshela ukuthi yini kumele uyenze haleluya abantu kufanele basindiswe angifuneki ukuthi kuthiwa mina nginebandla anginabo libandla mina ibandla likaKristu mina ngifundisa abantu indlela kaKristu mina haleluya uma ufuna ukuza kumina uza nombuzo ngoba ufuna ukukholwa yizwi ngiphi incwadi usokuvala sesithi-ke uNkulunkulu siyambonga ngalesikhathi samanje Jesus haleluya ilowo nalowo ofuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu uyosithindwa kwimininingwane eshiwe ngasekuqaleni kwentshumayelo uma unembuzo mayelana neBhayibheli nakhona futhi uyongithinta kuyona imininingwane eshiwe email address noma iphone number ithi uNkulunkulu aqhubeka angigcine okwamanje asikakutholakali ka-YouTube video ngokuba impahla zethu zisabhajiwe endleleni nisikhulekise uSathane adede ukuze izinto ziqhubeke ngohlelo abantu bamukele ivangeli ngalendlela efunakalayo nisikhulekise bazalwane kukho konke uNkulunkulu alethe nokwambula izwi lakhe kubantu abangaqondi abantu bake bazithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu bamukele izwi lakhe lona lodwa futhi elibhalwe phansi ukuze kukho konke okuqhamukayo nemfundiso abangazazi bazihlole ngayo imbhalo khona bezokwazi ukuthi ngabe uNkulunkulu uyavuma noma cha so uma unombuzo unayena nezinto engizikhulumayo uyongithinta anginankinga sodila neBhayibheli umoya ingcwele evumile siphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile ngomgqibelo
Siyathemba uNkulunkulu uzoyenza indlela sigcine zibuyile izinto zonke sikwazi ukuthi siqhubeke nemfundiso njengokuba kufanele. uNkulunkulu anicine aniphe umusa kukho konke. Siphinde sibonane uNkulunkulu evumile. Amen. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyacela Nkosi uJesu Kristu imfundiso ephilileyo, umoya ongcwele oyilethayo ey'nhliziyweni zethu nasey'ndlebeni zethu ukuba sihambe ngezwi, singahambi ngey'nganekwane Nkosi ney'bonakaliso zamanga. Siyacela umoya ongcwele usilungisise, usithethelele kukho konke Nkosi ukulutheka ngenxa yesitha uSathane osebenza imihla yonke ezulazula emhlabeni ecinga laba ngabagwinya. Moya ongcwele siyacela usihlanze ngezwi lakho elinamandla Nkosi, ulethe imfundiso emphefumulweni yethu ephilileyo ngokuba wena Nkosi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Siyacela Nkosi usithethelele kukho konke ungaqondi kwenkosi kwenyama yethu, kukho konke Nkosi ungahlali ezwini lakho ngokuba wena Nkosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Siyabonga uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu onomusa. Siyabonga Nkosi uJesu Kristu ngokubekezela nokuletha ukuqonda ngezwi lakho elinamandla Nkosi ukuba sihlolisise yonke imimoya njengamanje ngezwi lakho elizwakalayo endlebeni zethu Nkosi, ukuba sibambelele eqinisweni elinguwe Kristu Jesu, wena oyisibane sezwe ozilwe Nkosi, ukuba singabi yizitha, singabi Nkosi ngababoshiwe ngokukamoya ngenxa yobuthakathaka benyama yethu nokungaqondiyo Nkosi. Siyacela usithethelele, siyacela usilungisise Nkosi uJesu Kristu ngezwi lakho elinamandla ukuze Nkosi sithele izithelo zokulunga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mayenziwe intando yakho uNkulunkulu wethu osemazulwini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Wena wedwa uyinkosi nomsindisi. Khazimulisa Nkosi uJesu Kristu, usihole ekuphileni okupheleleyo. Wena uyidwala elaholwa okhokho bethu ehlane, lelo dwala linguwe Kristu Jesu, uyinkosi nomsindisi. Makube udumo nenkazimulo ugcine izwi lakho kuba bonke Nkosi abalamukelile, ubagcine moya ongcwele baze bangene emanzini sebephendukile, bamkele ukuphila okunguwe Nkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Amen.